Uester isa hloko 4 verse 1 Umodekai sekwazi konke okwenziweyo umodekai wayikhebhula ingubu zakhe wembatho endwangu yamasaka nomlotha kwaphumela phakathi komuzi wakhala ngokkhala okukhulu okumunyu verse 2 waya naphambi kwesangolwenkosi ngokuba kwakungekho ngangena esangweni lenkosi embethe endwangu yamasaka verse 3 uzo zonke esifunda lapho kwafika khona izwi lenkosi ngomthetho wayo kwabakhona ukulila okukhulu phakathi kwabajuda nokuzila ukudla nokukhala ngeziyembezi nokulila abaningi balaphansi bembethe indwangu zamasaka nomlotha verse 4 izintombi zika Esther nezinduna zakhe zafika zamtshela lokho inkosikazi yazi zwakakho ubuhlungu yathuma ingubo zokumembathisa uMoradekaye yasusa kuye ingubo yakhe yamasaka kepha akazamkelanga Verse 5 uEsther wayesebiza uHathaki kwezinduna zenkosi eyayimishile ukuba amkhonze wamyala ukuba aye kuMoradekaye ukuzakwazi ukuthi kuyini ukuthi kungani na Verse 6 uHathaki wayesehamba waya kuMoradekaye esiqawensomuzi sasiphambwe sango lenkosi verse 7 umorethe ekhaya wamtshela konke okumehleleyo nenani lemalu uhamani ayethemisile ukukhokhela isikwamini senkosi ngabajuda ukuba babhujiswe verse 8 wamnika futhi impindo yamthetho lotshiweyo owashawa eshushane wokuba babhujise ukuzamtshengise yona uEsther amtshele ngayo amnyalo kuba angene enkosini ukuncusa kuyo acelela abantu bakhe phambi kwayo first 9 wafika uHathakwa amtshela uEstherri amasi kaMordecai first 10 wayesethi uEstherri kuHathaki waya lokuba kuthiwe kuMordecai first 11 zonke izinceku zenkosi nabantu bezifunda zenkosi bayazi ukuthi bonke abesitisa besifazane abeza enkosini egcikenini elingaphakathi bengabizwanga kukhona umthetho omuye ngabo kuba babulawe ngaphandle kwalowo inkosi iyakwelulela kuye intonga egolide ukuba aphile kodwa mina ngibizwanga ukuba ngingene enkosini ngale zinsuku engamashumi amathathu verse 12 bamtshela Mordecai ekhaya amazi kaEsther verse 13 wayesesho Mordecai ukuba babuyisele impendulo kuEsther ngokuthi ungacabanga enhlizweni yakho ukuthi wena yakusinda endlini yenkosi kunabajuda bonke verse 14 ngoba uma uthula nokuthula ngalesikhathi kukhululo nokophula kwabajuda kuyavuvela kwenye indawo wena nendlu qayisho nibhubhe kubani okwaziwe uma ungafikanga embusweni ngeke ngesikhathi esinjengalesina verse 15 uester wayesasho kubakwa kubuyiselwa empendulo umuredeka yokuthi verse 16 Hambani buthe bonke abajuda bakhona eshushani ningizilele ukudla ningadli ningaphusi izinsuku ezintathu busungu nemini nami nezintombi zami siyakuzila kanjalo ngingene enkosini noma kungengamthetho uma ngibhubha mangibhube verse 17 Wayesehamba moRith ekaye wenza njengakho konke Esther amiyale ngakho